Uthini lo? Udakiwe. Umbombo kanina. Thina besondlwa ayibona. Angithi bemali amaphasela basebezowakhipha manje bebengasikiphi benikana bodwa. Ozithola phi lezo zalukwazi ezilambayo? Udakiwe obesasondelaphi CMK thina. Umbombo kanina lo. Dakiwe wena. Cabanga ukuthi besondlwa yinina mgodoyi nidla imali zikahulumeni nizidla ngathi. Mshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami, we baba. Awulethu mshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami, we baba. Awulethu mshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami, we baba. Umshini wami, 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 we baba. Uthini lo? Udakiwe. Umbombo kanina. Thina besondlwa